You were supposed to tell me in the beginning what I have 2 boyfriends, so that I can ask you. Oh, angibuzanga ne. Sorry, so I Fika didn't uzolanda ask impahla you. zakhe, fika uzolanda impahla zakhe endlini. Ufike uzolanda impahla zakhe, khoma uzoyithola futhi. Yazini buka. Ushiye naleyo phone yami leyo ungishele yona bandla ngiyacela ngisakutshela kusa eli. Ayikho esikhuluma. Nosihle ayikho esikhuluma. Ngicocisa ifone bani. Ngicocisa ifone. Ufuna ucisha? Cocisa baba. Ufila kanjani baba? Hey mfethu. Yabona lento ye-type dangerous. Yebo. Buka bafo. Melo jolo oyeke izinto zama-type. Dani uthathe nje. Hayi bese kulanda inhliziyo yami mina bese buka lo muntu bese bekemncanye yabo. Memncanye lo muntu. Ja bese namade ngashaya ama-flop hamba yabo. Kodwa momjitha mfethu wenza sure wonke umuntu bese wenza amaphutha. Okay. Mina bese iphutha lami ngenza sure ukuthi mfethu alifiki umuntu wami yabo. Ya ngavuma uyangibamba nami. Ngivuma ngishaya mfethu ngikwenziwe kodwa mina ngayiqala le nje. Oyakubamba. Le nje ngayiqala. Ukubamba uchitha nama-type wakho. Awuyazi mina mfethu ngiqonda intweni yami ke ngishonile yabo. Mfethu kodwa ngithandanga lento mfethu yazi serious mfethu lento. Can I organize you counseling? Dog. Come on. Nah, I don't see the need of counseling mfethu. Into enanjena. Shothi asizazi phela la siyabsimile noma siyemumva yabo. Kuyadlalwa la. Kuyadlalwa mfethu. Uzenze njani mfethu? Ufuna le counseling yama-R50 le yasegoli. Hayi besake mfethu. Noma uthothi R200 bathothi kuyimalini mfethu hayi mfethu hayi. Ngiright baba hayi. Okay, hayi. No stress. Ngiright mfethu hayi. This is Lily Hlonolo from CMTV. Don't forget to subscribe. See you guys on the next one. I'm going to be asking people about their types because it seems like really we have an issue when it comes to type situation. So don't forget to subscribe. See you guys on the next one. Tango.